Yayikhetha inkosi enkulu yasezulwini unyazo lwezulu. Ubangcwele kungaphezu kokwenza. Sibutheleke bangcwele ngothando. Umona yinto eluhlungu bangcwele. Ukuba abantu abanawo umona ngabe besenkosini unyazi bathi inkosi sizovuma ukuthi ngempela uvele ezulwini. Amen. Njengoba silapha sizobabaza bangcwele. Isizulu sithi ithi ngabankulu ingasekeli. Into engengalela noma engangale mathiwa eyomuntu ekathi ayibonge inkosi. Ake sibabaze nayi ingoma. $184, 86, ngiyaxolisa, 186. Inye ivesi. Bajaza
ngenye imini kwake kwaba khona unkosikazi esweni lakithi ngiyaxolisa ngoba faka iphiko angisho kuwe sona nesphika kanti ungqongqoshe zafika izinsuku zokuba kuhanjwe emhlabeni ayiwangahamba ehambe buye evuke kuthiwa khuluma mama sorry wagcina seyivuma wathi ngangibiza onke amakhosikazi uma sifikile inkosikazi ngifike ngiyibuze ngithi umyeni wakho usakuthanda ukuthanda ngempela ithi inkosikazi samiswa hawu yini inkinga engasakuzwa ithi ngifuna kuzwe uyasake ithi nansi into inikele inkosikazi ifike inkosikazi ngigumbu indoda siba yilabatheka zaze zafika izinsuku zokuba kuhanje emhlabeni ukhona umthetho lapho uyayazi le ndaba awuhambeki kwathiwa vuma inkosikazi akuvumeka ngasilutho hayi kwathiwa pho yini ungahambi yagcina siyivuma le nkosikazi yathi nami unganikeza amakhosikazi onke lawo abayeni babo asebebashalazele ngifike ngiyinike ngithi hamba ufike umlaye ngoba engasakuzwa uma kukhona abakuleyo section phezulu imina yagcina siyivuma le nkosikazi kwaze kwasala amathambo ingahambi emhlabeni bafike bebuza imali esaku ifike ithi hayi kuthiwa ngizokuhamba sekusele bangaka engabanika intando bonke abaphatha intando soni bangcwele nomuntu ngomuntu uzofa amen
Siseko othandweni bangcwele ayibonge. Amen. Ngenye imini esweni lakithi kwake kwahamba izingane ezimbili emhlabeni. Lezi ingane zayidla amasi phakathi kwekhaza hamba zabambili. Kwase kuthunywa enye insizwa yakwaJobe kwathiwa iyobika enkosini yamaNazaretha. Kwakuyisikhathi senkosini la. Amen. Yasuka esweni lakithi yahamba yaze yawufika eMkhayidini. Uma isifika enkosini yamaNazaretha yafike yabuza inkosi yamaNazaretha yathi lezo ngane njengoba uthi idla amasi ngabe zisaphila na? Wathi inkosi ngishiye seyihambile emhlabeni. Ithi inkosi yamaNazaretha ubani omdala kuleli lizwe lakwaMbonambi? Kwatholakala enye indoda. Le ndoda kungeyakwacela. Ithi inkosi yamaNazaretha kule ndoda ngisize ungifunele isigubhu soswela. Iyabuza inkosi yamaNazaretha kulo othunyiwe ithe ekhaya kukude kangakanani? Ithi lo othunyiwe Nkosi kukude kungaka ngoba usuka lapha uya ekuseni uyofika kusasa. Ithi inkosi yamaNazaretha cele uzongena lapha phakathi ethempeleni lesi sigubhu osiphethe uzosibophela la emthini phakathi la ethempeleni. Ngempela ucele wakwenza lokho wasibophela phakathi. Ithi inkosi yamaNazaretha uzosibhekisa ngasemoyeni. Uyabona uma ubhekisa noma ibhodlela ngasemoyeni ikhala lithi tswe. Ithi masikhala sithi usiyafana. Ngempela le ndoda yenza njengoba inkosi ishilo yasibhekisa ngasemoyeni isigubhu yasibhala. Yathi inkosi yamaNazaretha kule ndoda hamba wena ngoba kukhona umuntu engimfunayo kulezo ngane. Uma noma ufika sebengcwatshiwe ufika ubuze ukuthi ubani ubekwe phi na. Amen. Yahamba le ndoda yaze yafika ngakusasa ekhaya. Yafika osebekiwe omunye kodwa lona omunye wayengakabekwa. Yafike yabuza yathi inkosi ithe ngibuze ukuthi ubani ubekwe. Kwathiwa akakaphumi endlini kodwa kusalungisa indlu yakhe nansi. Futhi othunyiwe ithe inkosi lo muntu iyamfuna. Ithe inkosi kucele yathi ngesikhathi sika9 uvula lapha ngoba khona ingane engiyifuna kulezo ngane. Amen. Ngempela kwashaya u9 wavula lesi gubhu kwaba ukuvuka kwale ngane ehambile emhlabeni lesweni lakithi. Ayibonke. Amen. Ungakholwa mangithi leyo ngane eyavuka uye lokhuluma. Amen. Oh shembe. Oh shembe. Sifanele ushembe sithini sithi uba. Sisothandweni bangcwele. Amen. Amen. Lolu thando
unothando bamele ayibonke kuke kwathunywa indoda kanti icala kaliphelile inkosi yamaNazaretha njengoba yayikwangwane kwathunywa indoda isuka eSwazini kuthiwa ayihamba ifuna umuzi wakithi siyawufuna le ndoda lo muzi yaze yawuthola ithi le ndoda ngithunyiwe kuthiwa ngizobuza lapha ekhaya ukuthi wena ubani wena ubuza mina ukuthi ungubani kithi kanti ngitshela la ekhaya nje angasiko ukuthi ubani wena uthi ngoba kangimazi futhi kakholwa lo muntu ukuthi ngizobuza ukuthi ubani wena ngitshele le ndoda ngubani kuthiwa ngibuze ukuthi wabuya nini ngabuya ngathi yephi ngize ngibuye nje ngathi yephi ithi le ndoda kuthiwa ngibuze ukuthi wabuya nini wena pho uma usubuyile abakhulumanga ngani abazali bakho ukuthi ubuye wavuka emhlabeni ndoda ikhuluma ubaba kasekho nomama kasekho nabafowethu kasekho ngiyedwa abakushomo ngani ukuthi wabuye wavuka wena na ngakho-ke kufuneka ubahlawulele ngoba uma uhamba wena emhlabeni uzobangwa wena kuthiwa khona isigubhu esangena umoya wakho ngakho-ke wena uyena wala ekhaya sihlelo sizini bani isikhathi sami sincane kufuneka ngime umsebenzi kaShembe mningi ngoSeptember ngingena esibhedlela izinyanga ezintathu ngivale ukuchama ngachama ngisakwazi ukuchama kuluhlungu uma ungakwazi ukuchama wangizama ngaqala ngathi ngiyaqinisela hayi kwathi elangeni lesithathu bangifaka esibhedlela ngagcina sengiseMaritzburg ngigcine eMaritzburg sengeseswane nodokotela uthi udokotela ngenye imini mkhulu sebengifake ipayipi lapha nalo livaleke uthi mkhulu manje sibona ukuthi wena asikusike leli payipi ngathi mina kwathi mkhulu vuma sekusike ngathi hayi ngizokweqa lapha esibhedlela hayi vuma mkhulu usumdala ngathi hayi ngiyahamba manje uma ngisiko ngizosebenza ngani hayi bamele ayihlekisi kodwa yona ikhulu wagcina udokotela wathi mkhulu manje sinenkinga epayipini lokuchitha amanzi khona into kade iphakathi inyama ivala ukuthi amanzi angayile aphindele emuva manje lento asiyiboni manje kwafika nawe umfundisi ubethe nawe
bafike naye nenhlansuthi enye abashumayeli bafike bathandaza befike njalo kubuza onesi bathi kathi nomuntu uyini lo lokho ehlale ngugo ngabantu. Uthi udokotela sisayiboni lento noma sesiyabheka lapha ku-screen asiyiboni lento kade ivimba amanzi. Ngakho awuhambe uyobuya ngoSeptember ngathi ubuya ngoFebruary mhla ka-6 angisayi mhla ka-6 angisafuni sengichama njengabantu bonke. Ube ngavuma nje bathi hayi sewufake ibhayibheli hayi uzosebenza kanjani? Kabi nokusebenza. Umuntu kwathi yena ensimini yakhe uthi uyohlakula kanjani? Ngigcina ngiyatshena le ndoda ethi kufuneka umhlawulele ubaba wakhe azange akhulume ukuthi ubuye wafuka emhlabeni. Ngigcine ngimhlawulela ayibonke. Amen. Umuntu ngomuntu unecala lomndeni. Iminyaka angisho baba kukhona into engenele intsha yaleli bandla. Iningi lalo ukoti seluyaphuza. Seluyaphuza ukoti kuleli bandla. Sesandinda siphindele kukho ngoba ushembe uthi sasindinde wasimisa sabashiya bephuza asho ukuthi akubuyele futhi ukuphuza. Amen. Kuyaphuza kuyabhenywa. Hawu kuleli bandla lonyaka hawu yaze yabuhlungu. Kenye imini sibuya entabeni yomhlangano kuthiwa nayikhokhe iyavula ikhokho ifule base beyinikeza omunye umcoco walapha kini bathi awuthinte
eklazini wathi wabheka phezulu wathi kwenzoyiza njengobhiya. Umfundi besinomfundisi madoda uCeza waqala wathula engathi kayizwa le ndoda iseduze kwakhe. Wabuza kancane kwathi awuphinde wathi hayi kuyanzoyiza. Hawu njengobhiya. Bathi uyawazi ni baba. Wathi hayi ngisho ukuthi uyanzoyiza. Yeah. Kwake kwafika isikhathi lapha ekuphakameni inkosi yamaNazaretha uNyazi kwabizwa bonke abantu abancane ukuthi ungaqa kuchaze wonke umuzi amakati ukhale konke umuzi yabiza kwathiwa ashawe onke lamakati la ekhaya. Ashawa amakati ithi inkosi yamaNazaretha akusiwona amakati le yimoya yentombi ezakhipha izisu lapha ekhaya. Emhlabeni imimoya yathi inkosi isibuyile le moya yeza lapha ekhaya ifuna nalapha ekhaya kube khona intombi ekhipha izisu. Ilapho yaqala khona yathi eyosinda lapho intombi eyohlola kodwa engahlola lo muzo ingena. Awunayo inkinga uphelele. Ashawa amakati sagijima nawo wonke umuzi. Kanti sinenkinga bani. Funeka sibuye siwanikelele. Nkosi ngithi angivumi isono. Ehlathini ngakithi ngangibeka incingo. Ngifuna izikhumba zenyamazana. Ngithi ngenza imvunulo. Ezinye ngifice sezabola. Inyamazana ehlathini. Kodwa ngenye imini ithi inkosi yamaNazaretha esibonakaliswe wayibona lamathambekele izinyamazana ayofuna kuwe ngumhla kuphela. Lithi zabulawa uwe. Eyithiwe zingwe ngibulala. Enye ngithatha kuseduze njengalezi yamoto phakathi ehlathini ingithatha angazi ukuthi ngasinda kanjani. Isiqabula ucingisa nawo. Isanami ehlathini. Ithi mayisuka iJohn kube khona umuntu athi yanele iziyowa lapha engikhona isukiyele. Ngathi leli bheshu lobhinqa yini isingancenga kanjani ngengunini. Anikwe inkosi yamaNazaretha. Ngibhinqa lona nami ngijajambe ngalo. Kwake kwaba khona isikhathi lapha ekhaya insizwa zithi ziyasinda kanti seyidlule kwenye indawo zishaya ivosho. Awudlulanga evoshweni. Sorry. Hayi bangcwele. uNkulunkulu inkosi yezomnotho. Amen. Lo mshumayeli lo kade efunda la kwaba khona insizwe eyasuka eNtabazwe ihamba ngenyawo yaze yofika ethempeleni kubo kwalomshumayeli lapho yahambela khona emhlabeni. Yahambela ehlathini. Ushembe ubabamkhulu ehamba ebheke enyakatho uthiwa wayefuna lensizwe ukuthi yahambela kuliphi ilizwe igama lakho kwakungumfazi eyabona ezulwini livulekile kwehla umuntu esezulwini kunyakaza umhlaba unyakaza umhlaba kwathiwa ushembe lo. Amen.
wafika ubaba mkhulu wayibuza lensizwa ukuthi iyasho nabe akakhona owayibona na. Wahamba wabheka enyakatho waze wawufika engwavuma wabuya kuthiwa wakumemeza yena ethi ngapha umoya wakhe usho phakathi ehlathini. Waze wafika emathanjeni akhe wafike wakha umuzi lapha kwase kuba umziphathi. Ayibonge Nkosi. Ngenye imini kwake kwagula intombazana kithi yagula lentombazana yagula ifa. Ithi inkosi yamaNazaretha ilanga ithi zonke izintombi zakwaMpunyoni ngifuna iphilise le ngane. Kwathe zinganeno kwempolozi kathi sohlangana eHluhluwe. Sathi sifike isitimela zafika zehleli izintombi zasemhletsheni kwatholakala ukuthi indlela aziyazi kwathiwa indlela zathi esemhletsheni siyayazi indlela zehla zashona phansi zawushona emunywane zadlula emunywane zawushona esibhicayo zawudlula enkosini yakwaGumede kwamdubu ziphikelele emziphathi. Ufike yazi umhlangano wawukhona. Yathi inkosi yamaNazaretha ngeke isinde lengane ngifuna ukuba isinde umhlangano uyobhala kwaNongoma wayihlakaniphele nosuka lapha ngenyawo ngiphikelele kwaNongoma. Yaze zawufika kwaNongoma ihamba phana yasinda ayibonge inkosi. Amen. Yayigane uSimelane ukhona ayibonge inkosi. Amen. Sithi ushembe uba alikho elinye igama lesingase umona ukuba abantu abaphethwe umona. Ithi inkosi yamaNazaretha yathi inkonzo zizokuphela zonke emhlabeni kosabe uNazaretha kuphela. Yaphinda inkosi yamaNazaretha yathi ngiyadabuka inkosi engekukholwa kuleli bandla ubukhosi bayo kuyophela kuyobekwa umuntu esihlalweni sayo aphathe abe inkosi. Amen. Yafaka nje wena ulingisa umuntu ehamba ephethwe impela. So shana indlamu. Ngaseyona inkosi. Qinisa impela. Amen. Kathi sakho ukuqinisa. Ngenye imini khona esweni lakithi wafika ubaba mkhulu efuna abantu sebephendukile wabuza ukuthi yiphi indawo engingabhabhathisa kuyo abantu bathi balinga umuntu kanti basho uNkulunkulu bamkhomba kwesinengwe. Ashona khona isilwane sasesilwini safika sema phezu komfula sema sabuka umfula sathi sengifikile ngizogeza abantu bakababa phumani. Amen. Kwathula kwathi tu. Yathi sengifikile ngizogeza abantu phumani. Zaphuma zaphuma ngayinye yalandele enye yaphuma enye yalandele enye yaphuma yalandele zathi zaba u7 kwathi kwathula yabuye yaphinda inkosi yamaNazaretha yathi wena usaleleni lapha phuma sengifikile. Amen. Yaqhamuka esandle yanyuka ithe ngehla wathi hayi sudlulile abanye bawele lapho wela lapho na. Amen. Yabuya nayo yawela lapha wele khona inkosi yamaNazaretha yathi yosani umuntu waphatha ikhanda ubona ingwenya ngaphesheya. Yosani umuntu ubuka ingwenya ngaphesheya.
inkosi yamaNazaretha ifike wabambe ngapha ingene nabo emanzini athi ma umuntu kuthi ashana phansi umuntu abe usonkuqubele shana phansi aphuma ukuya phansi bambe imshonise phansi aphuma lapho funa ubonise khona baba fakazi wabaqede uthe sebaqedile ubaba omkhulu uthi wabuza wathi ubani wanibeka la ngoba mina nobaba simbeka ngala wabeka nabekwa ngubani yathi kusukela namhlanje lapho nihleli khona ngiyakuqeda lo mfula kwasa amanzi eshile onke kuze kube manje Amen. ukuthi zashona abasazi asazi ushembe uNkulunkulu ayibonge Amen. asizameni ke bangcwele sikholwe Amen. asikholweni ngempela singazenzisi Amen. manje ngoba uma uzenzisa uzosala ngenye imini senima ngenye imini ethi indoda kodwa ngizokwenza njani yafika inkosi yamaNazaretha nesibonakaliso kuyo yathi khona kusasa bayeza bazokubulala khona yafika idlamlilo kusasa uthi lo muntu wafika lapha egcekeni abasaliboni igceke kodwa ikhona ekhaya kodwa yena akasabonakala khona phakathi endlini shembe maye kuthanda uyakufihla nje Amen. izinto zingakuboni ayibonge Amen. abe njengale ngane lapha bayase kade sinabo kwamashu ngenye imini ingakholwa unina wakho isebenza igade ingane yomlungu ngenye imini umlungu wayithatha nanguya bephikelele eBishop Frank lapho kuyobhukuda khona kugwinele ikhindi phela onobhushuzayo bafika lapha umlungu wathi gada lengane weba ikade yahlala intombazana iyagada lengane ingane yabona ezinye izingane zigijima zingene elwandle yagijima phakathi elwandle finish yahamba finish kwathi abazali bayo babuya kanti babuya nje bazokwakha iqhinga lokuba kubulawe le ntombazana egada lengane izobulawa kanjani wathi umnyanya asibulale kanje asiyenzele ipassport sizohamba nawo ngendiza ngempela bayenzele ipassport wafika ilanga yangena endizeni yahamba yathi indiza phakathi elwandle baqala bayibuza bathi wayeke ingane yashona where baby sekulikhulu ukuthi yenze iphi ingane yathethwe ngamanzi bathi nawe-ke yilanga kuthiwa indiza yayiphezulu bayikhipha khona endizeni kuthiwa yathi maye kwakhuphuke into umbrella njengale phatha umdali wezulu nomhlaba i-umbrella yakhuphuka yahlangabeza ingane intombazane yehla isaphansi umbrella yakhuphuka yafike yangena phakathi esambreleni Amen. wahamba nawo phezu kwamanzi waze wayikhipha eBishop Frank wathi hamba ke bangakuboni Amen.
bahamba baze bayobuya pheshe mase bebuye kwathiwa iphi intombazane enahamba na bathi hawu leyo yafike yabona amadoda yathatha amadoda yahamba athusha amadodeni awusola bishokile hey icala seliseVirginia lalikho kwahanje washona ngale kwafika kwathatha intombazane kwathiwa iyiphi eyahamba namadoda nale wabuka le ntombazana wathula angazi noma isakholwa yagcina isithi nayo iyazama ukuthi iyakholwa umsebenzi wenkosi mningi bancane asibe uThixo ayibonge inkosi Amen. Yesu bindi gowe maningi amazwi angibuyisele esihlalweni sasezulwini inkosi kusisebenzisweni Amen.